eziphathelwe u-Aneliso Zungu kwiNkanyezi News. Umndeni womlingisi waseNingizimu Afrika uMpho Sebeng usemanzini ngokudlula kwakhe ngeSonto. Umndeni uqinisekise umphakathi nabezindaba ukuthi indodana yabo isidlule ngempela. UMpho washona ngokuzuma ngeSonto langomhla 5 Meyi 2024 ngenxa yenhlekelele yengozi yemoto ePotchefstroom. Nakuba umndeni uthokozele kakhulu ukwesekwa nothando abantu abebenalo ngoMpho namazwi enduduzo, umndeni ucela isikhathi sokuzilela ukudlula kwaMpho. Imininingwane yomgubho wakhe nohlelo lokumfihla izokwaziswa ngokuhamba kwesikhathi. Siyabonga ukuseseka, sicela niqhubeke neseke umndeni wakwaSebeng ngomkhuleko, kusho okhulumela umndeni uSebeng, Oupa Moradi. Ngiyabonga abalaleli ukungipha indlebe, sengiyindlela neqiniso. Ngisacela ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe ephejini leNkanyezi News.